Nibingelela bafethu khanya ude TV. Ya lena usithembiso ucela bafethu King SMC, uMr Delicious bafethu, abanye abantu shorty ya ngibiza noma ngalipho othanda ungibiza ngalo. Bafethu qhubekani lapho, ni subscribe bafethu. Ni like, ni follow nje bafethu, ni comment futhi. Ya. Na so ukukhuluma ngale ndaba le khona lento eyakishiwo ithiwa ukushayisana kwezitimela ejele. Ngiyazi ke abantu abaningi bayebeyibuza ukuthi izitimela ziseyifunani ke manje ejele, ngoba siyazazi izitimela zihamba la ngaphandle bafowethu, zibathatha abantu from one spot to another, sisuke seyingena kanjani ejele, yabona. Yabona njengoba ejele kukhona izinkambi ezihlukene. Ake ngikhulume nje, mina ngikhuluma ngewezivile engihlale kuyona. Ewezivile ngeke uzuzwe kukhona ezinye izinkambi mhlambe njengabo Big 5 o F4C, yabona bani. Yabo. Ewezivile nje uzothola kukhona ama 28 nama 26. Yabo. So e28 kunesitimela e28. 26 kunestimela. Mangithi kunestimela lento isuke ikhulunywa ngani, isuke kukhulunywa isikhathi esiningi yabo ukuthiwa kungene istimela, kuthiwa singenile istimela. Uyabo? Kusho ukuthi abantu akade befika la, abangithi masuke ngiyana nihamba nulayini. Yabo? So mangithiwa kunestimela sase 28 nestimela sase 26. Uyezwa leyo nto. Abantu labo besoba abantu abakhona kulezi zinkambi. Uyezwa leyo nto le, amadoda lawo akhona kulezi zinkambi ababhemi lapho. Lokho kuthiwa istimela. So bafowethu mina njengoba ngisho ukuthi ewezivile ngifike ngathola ukuthi uyuthola ukuthi manje aseyahlukaniswa ama 26 nama 28. Uthola kune section yama 28, kune section yama 28. Kakhulukazi waiting trial, umusuku sase itoxin medium A. Yabo uthothi nje kune section uthothi ihlala ama 28 wodwa, kune section ehlala ama 26 wodwa, bese kuba khona ke lawo amixile. Yabo kulawo ka mixile uthothi endlini ama 26 ahlala ngakwa right, ama 28 ahlala ngakwa left. So into eyayibe kanjalo. So kahle kulezi zinkambi bafethu e26 nase 28. Uyezwa lonto, kunemthetho yakhona. Yabo, kunempilo yakhona. So imithetho yase 26 ayifani nemithetho yase 28. Uyabo, ingakho mhlawumbe uzoyuzwa, ngiyazi ukuthi abantu abaningi bajela ukwezwa, ngizwe nje nezingane la ikhuluma umnyango uthi hayi phamisa u6 la eminyango. Yabo, hayi indoda engaphesheya siyifundeli kudalana. Uyezwa lo nto ekudala sikufundele naye ekufundele esikudalana. Into abusuke beyitshelwa le ukuthi vele asazi thina kwenzakalani ngale ngaphesheya, kusho ukuthi e28 asazi ukuthi kwenzakalani. Yabo, kanjalo nangala bathi ayabazi kanti. Yabo, so ngeke ngayichaza lento mhlambe kwenye ama videos la ukuthi no, inkambi yokuqala iyona e28. So izinto eziningi ezenzeka e26 i28 yasazi. Yabo, alikho i28 eselihambile nje ngempela ngokwenombolo uthothi kunezinto elingazazi zase 26. Kodwa ukuthothi e26 mhlawumbe amagunya uthothi azi izinto ezithile zase 28. Kodwa laba nje abasoyitebhisi nana abasakule laba uthothi kunezinto abangazazi. Even ilanguage yakona bayazi. Yabo, kodwa ngala e28 bayayazi language yase 26. Yabo, so kuye kube khona ke izinto ezenzakalayo, yabo, ejele. Uthola ukuthi kuba khona ungaboni ngasolini phakathi kwe28 ne26. Yabo, mhlambe nje ake ngenza isibonelo sezinto ezike zenzeke. Yabo, uthola ukuthi angithi manje kuya recruitwa la. Uyabo, ama 28 ya recruiter ukuthi yabo kwanda ama social 28 nama 26 nawo waya recruiter futhi
ukuthi kwanda amasosha 26 kanjalo nogcwala bakhona uthothi impatha zakhona yabo lonto kwenziwela njalo kwenzela ukuthi kuqhandwa amasosha uyabo so uthola ukuthi ikona ivideo engayenza nje mhlawumbe uyokhumbula yomfana ngithi wa joina i28 yabo kodwa uthe mayisesebhantshini wangena e26 futhi wabothe ngathi uthanda i26 ngoba esezwa mhlawumbe angazi ini yabo so into engizama ukisho ke uyabona mase kuthiwa kwenzeka into enjalo ilezo zinto esuke seyidala ukushayisana kwezitimela uyabona lonto le noma uthothi kube khona ungaboni ngasolinye phakathi kwamagunye mhlambe asentshonalanga nasempumalanga yabo maye kwakona ungaboni ngasolinye uzoshayisana izitimela vele uthola ukuthi mhlambe hayi futhi nanokuthi lo ungabonisa mhlambe kwenzeka mhlambe ingxabano nje eyenzekile nje kubangwa nje izinto ezisimpuli yabo siyazi nani mekuthiwa fethu sihlala sonke samadoda sihlala sonke sibaningi ndawonye ngeke ingabi khona ingxabanywana ezithile yabo futhi manje sovele kusuka ingxabano kanti kusuka ingxabano i26 ne28 so manje noma ngabe kuthiwa i28 wrong abafowabo base28 bazoma nalo noma ngabe kuthiwa i26 ilona wrong abafowabo base26 bazoma ne26 uyabo uthothi manje mhlawumbe ugcine kubanjwana ngezandla yabo mhlawumbe kube khona olimalayo sekudale ukushayisana kwezitimela yabo ngiyakhumbula nje one incident eyakenzeka khona ngaphakathi ejele yabo mina ngaso sikhathi inombolo bengasayishayi yabo zangishaye bese ngibhizi nje neindaba zesonto yabo yonke le nto le nomsebenzi ke ejele yabo ngoba ngeke ngithi ngihamba ngiyemsebenzini njalo ekseni ngekuya ntambama ngibele indaba yenombolo hayi yabo le ndidinga uconcentrate kuyona yabo umuzo ngaconcentrate kuyona yabo ngoba phela phana khona into ekuthiwa isigwebo lapho iyaqhuma impama kuhlala base kuthiwa ngempela iyafuna into yabantu yabo thothi manje awusabambi kahle usukhohla ukangela sho njalo entshona la kuthiwa hayi kodwa ngikangela uyabo lonto le hayi yabo thola lezi impama yabo manje yabo kugcina manje ngathi uthi umuntu ongabambi yabo kanti manje uyifuna i-concentration full concentration yabo so manje ngabo time ngiyasebenza ejele ngongithe nje ngifika nje ebhantini nganenhlanhla mina ukuthi ngithola umsebenzi yabo ayo thothi ngangiyabafundisi labo abafundisayo labenza ama program ngiya interpret yabo thothi ngiya interpreter yabo so ngoba phela kusiwa abantu bonke abazi isingisi futhi akusibo bonke abantu abazi isiZulu uyabona so into kanjalo shuthi nje one incident kwakuyisonto sasisesontweni sikhonze la asithi kuyezwakala mfethu phuthu ejele bona nami kuthiwa kushayisana izitimela uzwa kunyakaza ijele lithi yabo kwathi phuthu sithi ayibo kwenze kwasho manje kuyakhonzwa nathi la kubhizi kukhalana nama keyboard kodwa uyabuzwa lobo buzizizi bejele ukuthi hayi manje ugcina ungabusazi angithi manje ejele kuye kushawe nengoma yabo yabona ukuthi wakushawa ingoma ejele liyanyakaza ijele lithi uyabo uzwe ukuthi siphela ukonkolo yonke le ndawo yabo ungaphansi kweje lapha nakudlalwa lapha siyazi lobo buzizi singanaka ukuthi obani yabo bukhona bona ubuzizile kodwa ukuthi obani asazi ayikho indlela ukuthi singasho ukuthi obani oba siyakhonza kusho ukuthi sikhonze size siqede masithi siyaphuma bafethu igazi lanuka uphuma nje esontweni eChurch la sasiphuma khona uzwa kunuka igazi ngithi ukuzwe umuntu nje okaphathwe lento ethi umbongozini lento ukuthi uphuma igazi emakhaleni uyakwazi ukulizwa iphunga lala igazi noma mhlawumbe uthi ulimele kakhulu abona umuntu ulimele noma khona umuntu olimele kakhulu la eduze kwakho noma esekhaya noma mhlawumbe isikoleni noma umuntu olimele igazi liyanuka linephunga lalo nje ezathi mesiphuma nuka igazi emesithi sekugcwele iEST la yabo lonto le kanti sekugwazane ama 26 nama 28
yabo futhi ama-26 agwaze iqhuzu lase-28 nawo ama-28 a-retaliate hayi wakunuka igazi iremp yonke yabo kucaka ukuthi nawo into uncontrollable kangangokuba yabona makuthiwa kwenzeka lento bakutshela abantu abasebenza ejele amaphoyisa asebenza ejele kwawona asuke esaba mase kunjalo yabo ngoba sukazi ukuthi yabona manje abantu basuke bengasenanhliziyo ayi kwakwazwana mfethu kwakukhuluma indaba ukuthi nakho sekwehla i-trash lana mfethu khona sebefile uyabona lonto le khona sebelimela nababayiswa ibhedlela basifika nje leyo ramp lawo yase-C3 hey nayi lento yenzekela labanye bashayiwe sebephula imlenze awukushayiseni intimelo uyabona mekwenzeka into kanjalo ejele ungacabanga ukuthi leyo nto into ya one day yabona njengoba yenzeka ngalelo langa leyo nto yathatha isikhathi eside kabi kuphela ejele wawuthi uyezwa tuku wasekuphanyiwe endaweni ethile kwesekshini ethile ubone sekisele yavalwa ijele yabo khona namhlanje angithi manje ama-26 mephakama wona aphakama ekuseni anginjengoba kuthiwa impumalanga nje aphakama ekuseni wona phuma kubalwa ekuseni noma sekuphakwa ekuseni ngo-12 sukela ngo-12 emini buyele kubalweni ntambama phakama ama-28 kuzothi kubalwa ekuseni kuyaphakanywa kuthiwa sekuphanyiwe esekshini ethile amaphoyisa abheke ngakho emfethu hey umuntu wakwayiphila impilo ebuhlungu mfethu ngalezo zinsuku kangangokuba hey wawubona nje kunzima ejele usuhamba nawe ujeqeza mekuthiwa uyesibhedlela nje kunabantu abama-chronic uyabo naw usuhamba ujeqeza kunabantu mfethu kuthiwa kufanele kuye kwenziwa ama-program kumiswe kwama-program lawo kuthiwa kusenziwa ama-program ejele kume yonke into and amaphoyisa arafu-ke lapho seniphakiswa na-EST yabo leyo nto le niphuma nithole izitsha ngekhanda yabo kushayiseni iy'timela ejele uyabo phakanywa ijele lokhu kuphanywa ekuseni kuphakanywe la emini sekuphakanywe laphana hey ntambama kuphakanywe laphana uyabona hayibo usuku nosuku so hey bafethu yenye impilo leyana yabona igazi lisuke kuyinto yasejele yabo kangokuba kwaze kwanesection khona phela noyivile kuthiwa kwaJomba igazi ngiphume sengihlala kuyona ke leyo section yabo indlela leyo section ebiphakama ngayo yabo kwazwa abantu kwazwa amaphoyisa hey uyabona nje mfowethu kusuke kunzima ngempela yabo yini ingxabano isuke ngento encane mhlawumbe abantu ababange ini endlini angithi manje laphana endlini ukuthi othi khona osi kufike kube ne-toilet uyazi kunento engifuna ukuyikhuluma la Vusi nababukeli kunento engiyibukile ejele engingayazi ukuthi yenzeka kanjani ngicabanga ukuthi angazi ukuthi abantu ababeplana ukwakhiwa kwejele bayiplana mhlambe yaba kanjani you understand uyabona emedium A kunama toilet awu2 indlu nendlu kunama toilet awu2 neshawe yodwa bezwe lonto uthothi ke endlini eshaya inombolo kune toilet elisetshenziswa nje izisebenzi yabo bese kuba ne toilet esetshenziswa abantu abangayishaya inombolo leli elisetshenziswa izisebenzi awukwazi ukuthi utholakala utoilet akulona ungayishaya inombolo wena yabo lonto le kodwa ebhantini mawusugwetshiwe kune toilet elilodwa yabo uthothi endlini nihleli mhlambe u60 something close to 70 50 something kwezinye izindlu 40 something kwezinye izindlu waphela kubuye kube khona nalezi zinto zama-transfers nani yabo kodwa nje anihlali nibancane endinejele abantu bafika day in day out yabo hleza beboshwa abantu so uyabona nje banihlelini bangaka nje endlini ishawa iyodwa Vusi itoilet ililodwa njengoba ngisho ukuthi ukugeza kuqalwa ngo-12 ebusuku ngoba kufuneka ukuthi iqamba kushaya akekho umuntu ongagezile amanzi ejele ayabanda futhi amanzi ejele la uthola ukuthi mhlambe kuzanywa ukwenziwa i-order yabona endlini eshawa inombolo kugezwa ngekhathi ukuthi ngo-12 kungena impatha yazi uma kuqeda impatha kulandela amasosha maqeda amasosha kanjalo yabo endlini esuke ingayishaya inombolo njengoba sengihlala mina endlini engayishaya inombolo laphana kule yandlu
ngathini ubusho ukuthi ulandela ba khona indlebe engihlala kuyona esi1 yabo ubusho ukuthi ulandela ba umufika lapha khona umuntu ogezayo mfowethu ba kulandelayo hayi ubani uhambe uye kulowo muntu mfowethu ulandela obani yabo umetha akekho wena usumlandela yabo kanjalo mawuthi athi ukhona umlandelayo uya kulowo muntu omlando uyozufike kulowo ogcina bese uyamthetha hayi mfethu mina ngilandelayo wena kube into kanjalo kodwa kule ndlu bese ngihlala kuyona uyabona lonto bedresswa ngamathawula ishawa kunodongana la eshaweni ubeka phezulu kwalolu dongana amathawula ufika nje ubeka ithawula lakho emva kwaleli egcinile yabo uthi mhlawumbe ubeka ithawula lakho umsindo usuke ngokuthi ubeka ithawula lakho kanjani ngoba nakulezi izindlu uthothi zishaya inombolo uthi bakhona abantu abayishayayo inombolo phela njengami nje ukuthi ngangishaya inombolo kodwa ngokuthi singayiyeka sengihlalela la but ngiyaziyo ukuthi ngi28 lezi ishaya inombolo ziyazi besihlangana nje la eminyango la emarempini la hawo womsaluti yezwa nto bayazi noma kuthiwa ngihlala endini enjani hayi womsaluti ndoda ukuthi phela mina ngisayishaya inombolo but akusho ukuthi bayazi ukuthi hayi 28 leli uyabo bayazi so uthi nje ukubeka amathawula kanje kuzovela kungena umuntu emva kwalomuntu engimlandelayo ngizama ukuveza ukuthi izinto ezisumsindi kanjani uzovela kungena umuntu emva kwalomuntu engimlandelayo mengathi ngiyafika hawu sekugeza umuntu kanti lo muntu ogezayo ugazi uyi26 awundoda wasengena wena lesho hayi bo ndoda ngifike avela phendule kabuhlungu mhlambe naye yabo hayi ndoda ngifike ngekho umuntu mina leshaweni ukuhleli ibhone ngigageza mina vele kusuka umsindo ngale into encane yabo sometimes usuke ngetoilet yabo etoilet udresswa ngetissue uyayirola kanje kancane itissue ithi manje uzoyibona kanjani ukuthi itissue iyafana yabo usungazi ukuthi ekabani umuntu oyaziyo lo ebekile uthi hayi mina yami itissue ibi unamba ba uyabona lento le so uthi wafika la usekutoilet omunye umuntu emva kwalo muntu abafanele babe ngena wena kusuka umsindo uyipisiwe phela nawe itoilet ililodwa la nibaningi endlini kusuka umsindo ngalezo izinto ngento ezincane nje mhlawumbe ikusinki la isinki wompompi bawuthula kusinki nithi nisikhathini washi izitsha kulokuza la kuqeda ukuphakwa yezwa lonto seniqeda ukudla nithi washi izitsha kanje yabo kuno umuntu othi washi izitsha kanje ngoba phela niyalindana khona ngithothi nimile kanje nilinde la wasawashi mhlawumbe bawu2 balaphana no mhlawumbe khona bawu4 yabo empompini wodwa kwasha abantu ababili 2 ngala nimile la nilinde kuphuma omunye ngene omunye kanjalo omunye angena ukuzongena khona no2 kanjalo afuna ukuzolifaka ngenkani iplate isitsha sakhe afaka ngale ngeke phela ngingawashi madoda yabo uthothi lo muntu loyo uyinombolo agcina etwistana nomuntu osenkambini engaphesheya ayivele kusuka umsindo leyo nto isizokwenza njani futhi isizokwenza ukuthi ulimala abantu yezwa lonto kwazwana namhlanje kwazwana kusasa kushayisana itimela ejele uma sekushayisana ngeitimela ejele kusuke sekuntswempu kakhulu ngoba kugcina manje ngingena nabantu abebengahlangene naleyo nto ngokuthi bayama 28 nabo kulimela i28 noma ngokuthi bayama 26 nabo kulimela i26 so abasalibheki i28 nalabo abasalibheki i26 yabo kusuke kunzima ke ejele kuyoze kuhlala amagunya phansi yabo ngoba isingenwa nawo babi indaba kubizwa amagunya abeka lo kuthiwa amadoda kanti kwenze njani bizwa ucingo nonyazi lwasempumalanga ucingo nonyazi lwasentshonalanga bahlanganiswa kuthiwa ya inkingi kuphi kuvezwe uthi hayi lana kanje lento yaqala kanje kuthiwa phela khuzani lento yabo lonto le ngithi uyabona manje senzovaleleka yonke into anisezokwazi ukuthola exercise anisezokwazi ukwenza imidlalo enziwa ejela yabo nje kuzovaleka yonke into ngalento eniyenzayo yabo so amagunya asezoqoqana wonke ngoba njengasentshonalanga nje kuneshumi nambili abagunya lawo 12 yabo asezofunana wonke aqoqana ijele lonke ahlale phansi lokuze isiyawo indaba isiyowela kuphi isiyowela kumaqhuzu yabo siyasuka amaqhuzu indaba iwele edebhisini suke edebhisini kanjalo emasosheni kanjalo igcina indaba yayizwa lonto hlale phansi kube khona uxolo olwenzakalayo but nje mesuke isashayisena noma ngisho ukuthi kuloso sikhathi mfethu kwaye kwanuka igazi ijele for 2 months kungavulwa ijele ngikutshela ukuthi mina nakhona sekuthe ukuthuleka ukuphama kodwa kwayake kwahlala ngoba ngithi mhlawumbe waphela unyaka wonke exercise ingekho unyaka wonke kungaphuma eminyaka ngiphuma ngoba niyophaka kuphela noma ngoba niyobala kuphela kusuke kunzima ke lapha ejele
Ayakho umuntu osuke nenhliziyo wonke umuntu yabunda buvalelwe endlini mfethu insuku inzima. Yabo nayo lonto iyayikhanda futhi inhliziyo embi kwazwana. Yabo gcineke manje kuqoqwa amagunya akahlale phansi zama ukupholiswa ke indaba. Yabo hayi izame ukuphola kanjalo but nje bafethu lento yokushayisana ngetimu la kusuke kukhulunywa ngento enjalo ke nje. Yabo kusuke sekuntswempu ngalendlela ukuthi kusuke chitheka igazi wongempela. Khanya kude TV. Subscribe bani bafethu ni like ni follow ni comment.